Ukungeyisa phela lokho. Yabona-ke nje la uyangeyisa kwangempela ungiboni. Mana-ke Phenda, uma kuthi wena uyithatha kancane, akulona icala lami lelo. Ngampela nje wena kanti kuphi umuntu ayoza kwenza ukuze ungibone njengendoda ngoba phela wena ungibonisa okomfana ngazi noma ngingenzani bese uzobona leli soka lakho leli lafa leli nalo mfana uthisha omkhulu lo uzobona ngathi amadoda ngiyindoda nami njengabo kanti futhi lapho ngiyabadlula mina no. La ngiyexoxele Phenda. Yabo labantu oyifanisa nabo. Asikho isidingo sokuthi bazenze imfene badanse ukuze bashawele izandla, insizwa zayizela kumuntu. Into engeke uzube yiyona wena.